The subscriber you have dialed is not available at present. Please try again. Mangalawa ngeke ngikhone phela mawungekho. Nina ongihlohlela amehlo nje ayikho into ongayenza njengentombazane. Uhlangana khona uhlahla amamehlo. Hayibo oQueen akuphekiwe nje uhleli nje uhleli. Wena njengentombazane ngeke ukwazi ukupheka. Wazi ukulala nje kuphela wazi. Azodlika yini? Siyazi ukukhuluma nami kanje. Nami angazi ukuthi ngikale ngaphi. Angazi singitshela mangathi ngiyana ujulile nje. Ayingaringa noma ngayini namsa. Siswami. Indaba yonke. Ngeviki eliphelile ngolesihlanu. Kumele ngihlangane nomuntu wami. Kanti ingane wani? Njengoba usangilinda nje, ngiqhubeka ukuthi ngizothini. Okay, qhubeka. Bagcine engafikanga. Namanje mangimfonela inamba yakhe ayingeni. Angazi ukuthi ngizakwenza. Kodwa nako saphila kanti bewungena na vele bewungena. Uzakusela obunjwa thina no general. Mvimba. Ya, khona umunye umfana samvimba. Uhlala ngalezi ngini zamamenzela. Awe ma uyena. Ingane wani? Vele kade ngaba ukuthi vele wena ungifuni. Yeah, she was lying, man. Abantu babumba umlomo la ekhaya kwenze njani? Ngikhuluma nawe nangani? Wahlahlela amehlo. Nazi ingane. uBridget dliwani la ekhaya. Mamesha, ntombi yabo nje manje. Anifeke ngani? uBridget. Isekamerweni. Sobengiso. Awufu. Anifeke ngani? Ole ngeke uyangiphazamisa mama. Hayi. Ngikuphazamisa kuphi? Ngoba phela mina ngabe uyapheka wena sokade wazana nabafana balena kanye empezi. Awasilutho. Bridget. Hayi. Ngeke. Sangikhuluma wethu. Ya wena ngani? Ngikhuluma nawe wena. Bridget wakho. Ya wena ngani? Buya la. Ngaze ngakhathala wena. Ngingana nje yangu. Ngangivumela naye. Ukwazi lo muntu ubuyeni. Ngithintele izintwana. Plus nenyanga ephelele umuntu kumele asebenze. Yabona ntwana mama ukuthi bafika nje baze bafika la. Kuba bafuna umoya ukuthi sangeke.
Angeke senze lutho phela manje. Sesikhaphula ngeminye imishini. Ngalusho liphinde lelo mngane wami. Hey, akusangana manje. Hey, Manje sesikhaphula ngeminye imishini manje. Ngeke basasenza lutho labantu laba. Hey, abana babo befuna umoya wethu phela manje. Hey, Sangeke nakohla. Ngaka. hey, umshini ngempela. Semzabelo. Hey, kaba matubaleka kanje masekubhedile. Awuyadlala wena. Hey, akusaqhamulana nenyoni eyodwa la bethi ngiqale kanjani futhi. Kusendoda. Ukhumbule into yakho yokuqala kahle lokuqala nje yasenza samamba inkunzi zafa esibhaku. So nje ungayiphindi lento yakho. Akhuleka ntwana. Ubona ngesizini le. Njengomunye futhi. Ngibamba kuthuleni. Bamba ngomunye phansi. Lakho uqhamuka kwayo. Into nami yazi bengizoze ngifike kodwa ngibona kwemali nayo balisebenzi into le. Oh, uyini manje lo? Intwana yami. Uthini umuntu esibiza ngeloku? Thuluzi ntwana. Noma ngibheka ngiyini mina? Umuntu shini. Mina mangibuka ngiyini mina. Uphethe umuntu cabanga. Sithapaza lo kwamadala sikulandeni futhi. Ngiyalushola kusa. Letha kithi. Hey, ngihlangana madoda. Kodwa Shangayo. Ngizobeka ngolomthida lo. Ubekwenze njani ngawo ntwana? Unane. Konke ukutulayo ngizokulethela kuthini ukuthi ukutulayo kwethu. Thala nje. Ndoda, asifuna uyisisi siye kude nyawo nje sikhumela Yo, ndoda. manje futhi ayikusasa. Umntwana baphaqa wabathenga imali empesheni ndoda. Shasha. Lezi into wayithenga imali empesheni badala Haya. Ndoda, ngiyaqala kwenza umthina omunye omuhle kanje. Indawo uthebe emthida lo. Ayisesodwa phela. Avele wasinika nje lo motana lona. Umona nje uhamba lo madala lona ethina sinesono uthina. Hey, wendoda. Sesasenze isona. Umuqale umuntu uthembe nje. Hey, yazi, avele sicusheni khona mama. Nje ngimthembu lo muntu uthi hayona nje inyanga yasibalela. Haw, ifoni yami. Hamba, hey, hamba. General, ulalela. General. Kahle. Koy. Hayi. Madoda, ngivele isithusi. Zizeshapta, wakijibanga. Angizokuchecka phela. Njani? Grand. Angibrand. Sure. Ngipholile lana lo ngirelaxile. Bayisikhathi le. Akulethe khona manje. Please. Yo, 3. Ishinto nami. Kanti wayini wena? Ungidlale ngibothwe. Yabona into yakho Koskon. Kunento engayinaka ngalosuku lesigameko. yini leyo general? Ngosuku lesigameko. Awusithatha le volovolo. General. Sonke isikhathi awumbuza lento uthule umbuzo manje. Bengafuna ukubuza ngiseyinhlungwini mfana nje kubuza manje sengipholile. Uyithathaphi intshiza? General, isikhathi ungimbuza ukuthi le nkinga le eyangihlakalele ngizodila kanjani nayo. Ngakutshela ukuthi yini engabe ngiyazokudila nezinto. Iyona ndlela engidila nayo le nkinga. Ngesibhamu. Ne. Okokuqala.
ukususa uchuku lokudala impi. Mawukuthi wena omncane kanje uzosebenzisa lento just because ufuna ukwenza i-revenge kubantu ababamba inkunzi. Ususile. Usikhona. Ubani owanikeza ivolovolo? Nami ngathola ngendlela zami. Indlela zakho. Ngifuna ukwazi le ndlela zakho. Generally ngeke. Ngibothi into kumele yakho. Nasi sikhona ungazi. Nginaso. Usenamasanda klaza kwasikhona? Hayi, uthi general. Ngithi mina usiyakoloza kwasikhona? Hayi lutho angikoloza mina general. Uthi koloza. Ngoba ufuna ukutya iqiniso ngiyasithatha yena. Basithatha. Ngiyasithatha lesibhamu. Manje futhi ngeke siloku sipikisana nalo. Ngiyasithatha lesibhamu. Bese baphinde bengibambe inkonzo ngizivikela ngani? Angazi ukuthi uzivikela ngani ka. Into ozoyivikela ngayo ukuthi uhlale la ekhaya unganyakazi. Mina Wena. ajela ngene ukhetho mina mina. Lokutshela ke mina ke. Awuzukungiphendula kwasikhona. Angithi uyayazi into efike yenzeka la ekhaya ngevike lipheli. Ngiyazi. Uyazi ukuthi ukwenzakalani. Sahlasela. Wena usafuna ukuphuma ngaphandle. Manje utho nizobayeka abantu abahlasela bayeke. Nami nginendlela zokuthi ngidile nabo kodwa angeke ngize ngisuke la ngiphume ngaphandle ngiyofuna ukukhuluma. Sizohlala la until size sithole icebo lokuthi sibathola kanjani. Futhi mina ngisengxanyela lelo cebo lakho lelo. Ngiyakwazi wena kahlahle ngiyabona ukuthi ahlahle uya. Ufuna ukuhamba enyathelweni zami. Ngifuna ukukutshela ke angikuthandeli lempilo mina engiyiyona wena usanekusasa sasemncane futhi usafunda nesikole. Lephi kusasa usungifake enkingeni zami. Awufakanga mina enkingeni. Abantu bathi ngake. Manje uma ungakithi. Abantu ngeke bangiphathele ngapha zamayizini. Ngezitheni ingaba nathena. Ubothi sisa. Izese sakho zingasikile. Balo. Ethe. Sala khona lana brothers. Sure. Ay, intwana zami tu. Wayibonile kenga lapha. Lokuzano Dumtefil. Angawabona. Alright. Mfele wathezi basendlini. Uvusa ukosikhola ngilalela. Bathaniphekile ko. Amina nganomphelo khethelo bengekho mina ngifika manje kwangivusa. Lokulala batho la kulambile. Yasamela ukuthi sothenga amakhombo noma konje umuntu asaphuma egceke. Yasamela ukuthi sipheke magela. Ishanjela. Abantu boshiyeka maungahluleka sungadahlela kusema njalo sungaphela umoya mjakaba noma ngizima wena diyabalaza bazofika vela badamanga bethi ithemba likho ngoba sebalala vele impilo inzima nami ngiyazi sikhule ngakho phela ukuzabalaza siphila impilo yamahashahasha zange sami vukuthanda ukushabalala manje ngithibela ithemba lakho kumdala noma kunzima kanjani noma kuthanda kuba mnyama kuzokhanya ungalinge nje uphele namandla vele konke sikwenzayo sikwenzela abantu bazohleka mawuhluleka Manje nakhethela ngokuselela ekhabo ingani ngabhekanga. Mina ngikhathele. Atu kujenela phengani. Angazi mina wena omncane. Ngisho ukuthi ngicela bami. Usho ukuthi kumele upheke. Ayikhohlwa. Ukhethela madoda sibagoloza. Abe niphikisana ngani emagenge? Hayi kodwa yonke into isegrand manje. Bawungapheka ngophela sibawa treat ngekhaya. Ngibhekile madoda. Agcina nini ukubamba ibhodo? Ngezami izandla. Kahle ezingibambelene ezibhamu. Umuntu lo njani namhlanje? Ukuthi ngerani. Akuleka ta phela mina ekhaya zami ngangishaya ibhodo kana kahle ukufunda kwami ngangifundele kubhodo. Basho ukuthi phela izinto azihambanga kahle mfana. Ngisazi thina sasingekho. Ukhona madoda. Hey, uma sindempini. Phithisa umuzi. Aweske mezami madoda. Ngumtafini. Phithisa umuzi. Kanti yazo. Madoda lokho ngibhalele ngolokuzana ngo12. Kungana ngisho nokulala. Otrima ngikhathi madoda.
Ate nunike vele. Esicabanga vele pictures wona. Ate le pictures. Vele. Alright. Emadoda, umuntu wacishe wafa la. Hey emadoda. Kanti uketshani kangaka? Picture. Hambani. Edelizazi yacobezele nje. Ya. Yabo yes general. Hey. Yedele nezazi ngiyakubona mthembu. Bakutshela ukuthi kwenzakala la siyethenge. Phela umuntu wacishe wafa futhi. Wafika labafana laba babamba inkunzi la, bahlome bayizingogo. Apha siphelele phela sibonane kanjani. Beke bashiya amabheketwana. Uthini kimi? Ngiyakutshela ke futhi iyona into eyenzeka ungekho leyo. Hayi, thani niyadlala ngeke. Wena Nje ze already kumanje nje ngisuka lekhaya ngibalekela yena. Ama-OLED nje ahamba phambili la kwethu. OLED. Ngiyenzani mfethu? Magayi ngosalo nge-6 siyale nani. Vele siyivale nje le ndaba le ngoba yinto esendlulile ngeke sifundise lokho singixaya lo picture ngoba uyasho ukuthi singakhululi lokuzana kwethu. Akube njengamagama enkehla okaKhesara kubuyela Khesara. Ngiyathi umuntu ufile baba. Yo. Hey, umkeni. Yo. Bafana igacela umgengi uzosibulala phela. Ubani manje umkeni? Uthi umkeni ngomunye umfika wasabona. Athi ngibona message. Manje uzosibulala. Oh. Hayi. Hayi ungazotatazela